Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafiki ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu, bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami siyenekelwa. Mangingachithi isikhathi mangililande. Lumi kanje, sanibonani. Sanibonani eMafiki. Ngiza nodaba lamanyala, bengithi angeke ngilikhulume-ke lolu daba. Kodwa sekuyangiphoqa ukuthi mangilikhulume. Uyalazi ibhadi. Ube nelanga elimnandi. Sorry. Ube nelanga elimnandi emsebenzini. Lihambe kahle ilanga lakho, uzophoxeka ekugcineni. Ngilibhala nje lolu daba kusebusuku. Emsebenzini bekumnandi ngendlela eyisimanga. Ilanga lami lokuzalwa-ke namhlanje. Bekumnandi emsebenzini ngendlela eyisimanga. Bangithengela ikhekhe ama-colleagues wami, bangithengela ubukhanana nopoyi, bangispoyila nje kahle kahle. Kwaba nje ilanga elimnandi. Kwathiwa ngingashayisa nokushayisa ngiyoncebeleka, kusho ibhosi yami, kodwa ngathi hhayi, injabulo yami ilelile, kwazise phela anginaso isincanekazana, anginamuntu engihlekisana naye, engihlekisana naye ukude kakhulu. Hhayi, ngibe sengiyasho-ke mina ngithi hhayi, ngizohlala lana. Ngithe-ke uma ngishayisa ngabo-4, hawu, ngizohlangana nomuntu ovane wangitshela into engingayithandanga. Uyafika lo muntu, uyangibulisa, ngiyavuma. Uma ngivuma abesathe uyangibona ukuthi engathi ngixakekile, ngithi hawu, usho ukuthini uma uthi ngixakekile, ngibonakala engathi ngixakekile. Athi hhayi, sengisho ngoba phela mina ngumSamariya olungileyo, ngihambe ngizama abantu ngemali, so nawe ngibona sengathi uNkulunkulu angangibusisa uma ngingakuzama ngemali. Ngithi hawu ndoda, ungavane nje usukele enye indoda nje uvane uyiphe imali. Ngithi hhayi mkhulu, mina ngiyazisebenzela konke enginako, ngiyazisebenzela. Hhayi, bese le ndoda seyithi hhayi khawubambe kanje, inginikeze u-500, ithi hhayi sekuyoba owakho mhla u-birthday. Ngithi mina hawu, ngismayile, ngithi awaze ngani ngiya-birthday today, ngoba phela i-birthday yami ngikhuluma nawe nje. Hhayi kabe sesejabula-ke lo mfana, hhayi kuhle-ke makunjalo, hhayi-ke makunjalo, hhayi ithi kunikeze amasentshana amaningi, akhiphe futhi 1.5 phezu kwalo 500, athi na hhayi ngibone-ke manje ukuthi kuyenyukela, ngiyijikise yonke, ngithi hhayi bhuti ngeke. Eyani le mali? Eyani le mali? Athi hhayi imali yakho, ngithi a-a. Hhayi nje uvane ungiphe nje 2000 awungazi. Angikaze ngakwenzela lutho. Angikaze ngenzela mntanakho lutho. Uzongipha imali? Hayi cha ziyani. Athi okay, hhayi-ke ithi ngikutshele-ke iqiniso, mina ngumuntu oyisitabane. So angiye ngithande ukuthi ngibe sebudlelwaneni nomuntu. Ngiye ngithande sengathi umuntu ngingamnikeza lento ayidingayo, naye anginikeze lento engiyidingayo. Engiqale-ke manje ngithi ukuhlehla, ngithi ndoda uthini? Manje mina ungithatha kanjani? Ungithatha engathi ngiwumuntu ongaba ulowo muntu loyo? Athi hhayi ukuthi ngikuthatha kanjani, noma usona isitabane akudingeki ukuthi uze ube yiso isitabane, angithi uyindoda unento and iyawenza umsebenzi. So as long uyindoda, uma ngikunikeza lento oyidingayo iyimali, nami unginikeze lento engiyidingayo, si-right sobabili. Ngithi bafo imali ngiyayidinga, yingakho ngisebenza, yingakho nga-decide ukuthi ngifuna umsebenzi, yingoba ngiyayidinga imali. So angi-understand ke manje uma ungibona engathi ngidinga imali zakho ezinukayo ezingcolile. Athi hhayi bhuti ungalwi. Sengisho ungayithatha le mali uyisebenzisa mhla sowudisayidile ubucabanga. Mhla sowudisayidile uzabe seke sowubuyela kimi-ke ngibese-ke sengiya sesiyayenza-ke into yethu. Ayingavele ngayifaka impama. Kasho qwa. Ngithi bhuti musa ungishela kwaguquka abantu ke manje. Abantu baye basondela, hayi kwenzakalani umshayelani? Ngithi hawu ngijwayela kabi lo. Ufuna ukulala nami. Ngiyiphinde ngiyifake enye. Hayi abantu bavene bathule ke manje, ungalingi uzongijwayela kabi. Ngibe sengiyahamba naye wathula ngoba phela uyazi ukuthi icala lento abeyenza nje. Ayikho right. Akakwazi ukuthi angavena ngisukele. Hayi. Ungicasule kakhulu lwa muntu kodwa ngiyazisola-ke ngokumshaya. Kodwa nami bese ngithathwe umsindo, angiyona indoda enodlame, umsindo bosongintshontshile. Ngiyabonga.